Ibizwa ngani lento yenzayo? Kunzima nami Yini enzima? Yini enzima? Yini? Kunabantwana kufanele ukuthi ngibafundise lana yonke into njengoba nje wena uhleli la. Ezami iy'ngane zona uyicabangile, ucabangele lezi zakhe engayifica kuwena. Ezami iy'ngane awuyicabangile. Phela angazi mina ukuthi wena wahamba ney'ngane waya kuphi nemoto nayo yonke into. Urongi. Yabona nje wena urongi. Urongi. Uyazazi ihlobo zami sikhule nawe uyazazi. So usungaze uzongilethela abantu ababengekho from siqala indaba. Yazi yagcina yazi uzofika la. Ukhona ubugebengu wakwenza wasayinisa ubaba amaphepha angithi angekho umshado nashada umshado wesiZulu angithi. Yes, ashada umshado wesiZulu. Wasuwenza njani ke wena ke? Ngangenzela nami impilo yengane zami. Wenza ubuqhophololo. Wamsayinisa amaphepha angekho. Ngibenzanga ubuqhophololo ngoba wavuma. Ukusayina. Yebo. Okay, uyachaza Dlamini ngicela ukhulume mfowethu. Isizathu ukuthi usayine kwakuyini ngoba kwakwenze njani? Ingoba ngangicabanga ukuthi mina into e-right lesi sayinayo ngoba phela thina angithi asifundanga. Kusho ukuthi nami ngangicabanga ukuthi njengoba ngisayina lamaphepha nje izinto zonke zizohamba kahle. Kanti ekugcineni bese yacaca ukuthi hayi lento engangisayina into engekho. Okay. Bese ubaba uthi akekho happy ngemoto eyodwa. Ngiyagula phela manje njalo. Angade ngithathe ngahlangana nokuthi ngisuke kuye kwenzakalani kwaba khona imoto engake sengizenzile kuhlangana blokho. Ngathi wena ubuzokhalela elakhe igazi unxiwa amandla akho. Ubuzokhalela amandla akho wena iwo la uzowathola. Okunye nami noba nawe ufika nje manje angikwazi ukuvathazela nje angikwazi ukuthi usuwenzeni. Uvathazela nje beneyimoto zakhe wena wayithatha. Mzansi reality story igama lami umthokozisi utshitshela majongosi untaba ikhonjwa zikhonjwa abakhangile enhlweni emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bafowethu sisendaweni yaseshowe la sikhona namhlanje sibhalelwe ke ubaba la namhlanje wathi cha komose mfowethu somatekisi isikhindi sincane nakho ngibhekene nenkinga engazi ukuthi ngizolanyilelo ubani ubala into eziningi ubaba ndikuya ngidabukisa kakhulu masixoxa nje eceleni kodwa ke namhlanje sizokhuluma nawe mbukeli wethu usekhaya ukuthi nxa lithune lakho udaba asithathe isayidi la or uthathe isayidi la ithini isho njalo sithathe isayidi la awuthathe isayidi la ake sizubaba ukuthi uthini udaba lakhe baba ngicela ubingelele ababukeli beMzansi reality story. Ngiyabingelela kubabukeli beMzansi reality story. Ubaba uDlamini lona waseshowe mfowethu. Udaba lakho lena ngifuna ubekele nje ababukeli uchaze nje udaba lakho ukuthi ungibizeleni. Njengoba ngikubizile la nginenkinga. Nginenkinga lana ukuthi bekade ngizama la ngihlanganisa njengendoda. Indoda iyahlanganisa. Ya indoda iyahlanganisa la kusho ukuthi bekade ngisedrive amateksi. Ngo-drive amateksi khona la eShowe. Kusho ukuthi ama-owner abona ukuthi hayi umsebenzi ngiyawenza kahle neminyaka iyahamba. Base basizama-ke ukuthi ngakwazi ukuthenga isikwele kokuqala. Banika umsebenzi. Banika umsebenzi. Okay, ngakwazi ukuthi ngathenga isikwele. Hayi ngale ngizama ngibhatanisa kwakugcina kuhlangana ukuthi amateksi ami azagcina sebe-3. Okay. Kuthe emva kwalokho ngahlangana nentombi ngapha ngasedrobheni. Hayi ngashela kwaba right. Kusho intombi lena hayi kwakuhle nje ngayo yonke indlela kwaze gcina kufika endabeni sokuthi hayi singalobola ngishada. Isikhathi uyabona phela siyahamba. Ya ngiyabona isikhathi siyahamba. Hayi ke kusho kwakuhle nje ngihamba ngaya kubo ngakalobola ngenza zonke izinto. Kusho ukuthi ke wacaca ukuthi umshado mase sifika kona kufanele ngenza umshado wesintu wesiZulu. Okay. Umshado wesiZulu. Hayi ke ngenza ngendlela enjalo ukuthi isiko kwaba kuhle sahlala nje kahle emzini wami. Kusho ukuthi ke ngazi ukuthi ngishadile ngesiZulu. Hayi ukuhamba kwesikhathi kusho umama ngibona ukuthi manje sengiqhamukela namaphepha. Ufika yena namaphepha. Ya ufika ne-envelope ebrown ukuthi ufika namaphepha la abuya eHome Affairs ukuthi kufanele ngisayine mina.
Ngiqale ngabazi ukusayina kodwa ke kusho ukuthi umama ke naye ngendlela akade engitshela ngayo ukuthi hayi into e-right le ngoba iqhamuka eminyangweni kahulumeni. Okay. Hhayi ke ngasayina ke amaphepha. Hhayi emva kwesikhathi kusho kuhambe isikhathi ngilahlekelwe i-ID. Mase ngiya le e-Home Affairs kufike kuvela mina ukuthi angishadanga. Hawu kanjani na ngoba ngazi ukuthi mina ngishadile. Kuthiwa hayi mina angishadanga. Lento engisho ukuthi ngishadile hayi into engekho leyo. Hayi yangimangaza ke leyo nto ukuthi yenzeka kanjani. Imake ngifuna ukusizwa kahle right ngiyakuzwa right impela. La ufika uba namakhumbi amathathu. Yeah. Usuyabona na ukuthi impilo siyaqala uyahlangana. Khona lapho uyashada futhi ne ushada ulobole. Uthe usulobolile inhlalo yakho nomama yayinjani ngizama ukuthola ingxabano ngizama angazi mhlambe uyajomba yini noma kanjani ingxabano iqala nini senisayinile lamaphepha brown nge-envelope la ufika nge-envelope seqala ingxabano noma kwenzakalani. Ya ingxabano iqale nje lapho sengiqedile ukusayina sekunesikhathi nje ngisayinile kusho kwacaca ukuthi manje hayi azihambe kahle izinto sesinophazamisana nje. Umshado nani ushadile nani shade nje umshado wasesigcawini kuphela wawushadelwe nje kahle hle kuyinto yasesigcawini kuphela. Yebo kwakumshado wasesigcawini. Akholo akukho mfundisi kwakhona iphoyisa lenkosi. Kwakhona iphoyisa lenkosi. Okay sengiyakuzwa ke umama emva kwesikhathi sudlulile umshado usefika nani? Usefika ne-envelope brown uthi phuma kephi? Home Affairs. Oh okay. Oh nina naniyanga lapha ukugcwalisa ukuthi ngempela senishadile sengiyakuzwa kodwa manje yayisifika kuyo umama ningayi nini angazi abanye ngibabone bethe ngamakhekhe oShoprite lapha boshada bosika ikhekhe mase beyasayina khona lapha eHome Affairs angazi ngibona ukuthi bathengele ikhekhe lelingane lebirthday ethi ayobiza mhlamba abangani bakhe abawu4 akekho umuntu oyinto kanje uthi ubiza umngani wakho nomama ubiza abangani bakhe abawu2 nobani kanjalo then ufike kusanisa lonto into engenzakalanga. Hayi into engenzakalanga nasayina egumbini lokulala nje kwaphela nasayina egumbini lokulala nje kuphela phela thina sifundanga ezinye izinto azizazi kahle. Okay hayi angalibamba udaba lakho. Okay uthe ubugcina uthe kumina kwasekuba nezingxabano wayi Home Affairs mawufika Home ulahlekelwe i-ID mawulahlekelwe i-ID usuyafika Home Affairs kuthiwa ushadanga wena vela nisezwene nomama vela sisezwene nomama imake lana kuqhuma i-divorce kwenzakaleni ngizama ukuthola. Ya ibe khona i-divorce ihamba kanjani inkantolo yo? Ya inkantolo kusho ukuthi mina mangilahlekelwa i-ID ngiyozama ukubheka zonke lezi zinto zama-divorce ukuthi ziqhamuka kanjani ufike ngithola ukuthi kuthiwa lapha ngishadanga. Okay umama ungena kanjani ke pho kulolu daba ongifaka kulo namhlanje? Kusho ukuthi phela manje ngiyamangala mina ngoba yena wangisayinisa amaphepha wathi lamaphepha awukuthi aqondise kahle umshado wethu njengoba sishadile. Okay yebo ngena kanjalo uma. Okay ngiyakuzwa lokho ngiyabona mhlawumbe usabukusho ngifuna ukuthola ukuthi okay mayithi akashadile makuthiwa ushadile lapha ile ngxabane ngifuna ukuyithola ukuthi khathi nixabana mhlambe kwathiwa senkantolo kwathiwa mhlambe uzothatha ini umuzi noma ini wathini umshado wenu wawuthini ngiyakuzwa ukuthi ungabhaliswe indawo uyabona ukuthi wawurobhekile wawuyitshela ukuthi ubhalisiwe umshado enkantolo bafike bathini bathi umama usala nomuzi noma uhamba nenkomo noma uhamba nemoto kwathiwa inkantolo yathi umshado usho ukuthi umama kufuna athathe konke okungokwami. Ubungashadile kuvele Home Affairs kanti kwakwenzeke njani shuthi kwakukhona ubuqhophololo obungale? Kusho ukuthi khona into ebuqhophololo kusho ukuthi ngokuthi ke umthetho vele uyabavuna omama kwagcina kwaze ukuthi mina ngisale nomuzi yena wathatha amatekisi. Hawu wathatha amakhumbi futhi? Wathatha amakhumbi kwawona ahamba nawo. Walwa nomuzi wena? Hayi ngala nomuzi ngoba phela manje ngeke ngikwazi ngalala emgwaqeni kade nginawo umuzi. Okay amatekisi ayikhokhelwa uwe uthe wakunesikwele namakhwantama. Okay lamatekisi ayisakhokha lawo? Lamatekisi bengisawakhokhela ngingakaqedi wakho. Futhi yonke le nto yatransferela ngakuye umama ngenxa ukuthi ushadile yena. Yeah. Ewakuropa lo mama. Uhamba namakhumbi nje kunobuqhophololo obukhona obungaphakathi lapha esingabazi mhlambe azofika esichazele ngathi mhlambe wayehlangane nommeli noma wayehlangane nenkantolo sazi. Ya kunjalo ngoba khona ahlangene nabo kuyona yonke lento leyo. Kunjalo. Manje baba ngifuna nje bekuchazela abantu isimo sakho emva kwalesi simo esakwehlela
ngiyabona isekhaya lana indoda epatanisayo Nkosi yami bafowethu uyabona indoda ezamayo kwaphoqa ukuthi futhi ubuyele phansi esiteringini manje uyoshayela ikhumbi. Kwangiphoqa phela ayikho enye indlela ukuthi ngoba phela khona ney'ngane ngifune ngibhatanise njengendoda ukuthi ngibuyele khona le emuva la ngangiqale khona. Eyi ngiyabona ukuthi wakubuyisela emuva kakhulu. Okay, wahamba namakhumbi. Ya wahamba namakhumbi. Okubuhlungu lamakhumbi nginokuhlangana nawo ngiyawabona Nkosi yami iy'moto zami bakithi amandla amangaka. Inkinga into ekubambile inkantolo nomthetho wase-South Africa. Yebo kunjalo. Okay. Kodwa into esufike wayithola eHome Affairs uthi usola ukuthi wena awushadanga uyayibuza ukuthi kanti umuphi lo mshado wakuthiwa uhlukanisile wena. Ile nto efike yakuthusa. Ya yileyo nto engithuse kakhulu. Okay. Bafowethu ubaba ungibiziswe ngaphansi kwesimo esithile sokuthi no man ucabanga ukuthi inkantolo laphana yamqila ihlangene nomama suthi singasola ummeli siphinde sisole nalo owamnika amaphepha awumgunyathi ukuthi ushadile akasayine esayine somama ethi ushadile kanti akashadile kanti umama ufuna ukudla amakhumbi imuzi wawushiya ungakubaba. So ubaba usebuyele back to square one two ekhumbeni bafowethu. Ngiyakwazi ke mfowethu uma usumdala ukudlale nezingane iy'moto manje amakhumbi asashayelwa izingane uma usumdala kangaka uyawayindwa wenziwe yonke lento bekuhlehlise mina ngidrayivile ke ikhumbi ngiyazi kuningi okusuke kwenzeka especially uma usumdala kakhulu ngiyabona but ke baba njengamanje wena ufuna kubuya amakhumbi akho. Ya ngifuna kubuya amakhumbi ami kwazi ngihlanganise kahle impilo. Angikuvumeli kodwa uthi ebuye lo mfazi lo mina ngokwami namfazi ufuna ebuye. Hayi yena usengaqhubeka la ekhona yaqhubeke ngiyakhululeka kodwa makubuye nje amakhumbi ami ngikwazi ukubhatanisa kahle impilo ngoba nginabantwana. Okay. Lento sinomnyaka omngakuyenzakalile. Sinake 10. Yo, Minyaka 10. Imaka okay uyangididaka. Aka upgrade yini kubona lamakhumbi amathathu awazi mhlambe sekukhona manje ilento ongayazi. Hayi ngeke ngize ngazi ke ngoba angimlandeli angazi ukuthi la ephila khona wenza kanjani. Okay, Mzansi reality story ubaba namhlanje sinaye la sizolungisa ke lesi simo sakhe esingamphethe kahle indoda ke kuthiwa ke ingawa namhlanje kusasa iphinde ivuke namhlanje baba ngiyakuthembisa promise you uzovuka kuzoqala phansi konke obekukwehlela ake ngithi nje konke okudliwe isikhonyakhonyane kuyobuya kuphinda phindwe ngiyakuthembisa kuthiwa iphupho lomuntu akafi alifi esaphila. So nesho ukuthi ubune vision enkulu yamateksi mhlambe ngabe uyimillionaire nala amateksi akho adliwa yilesi sigebengu sesika mama. So ngiyakuthembisa namhlanje kuzobuya konke nguSkhindi for South Africa ngaqokwa nami nginika abantu bakithi ukuthi wena uyophuma usiza abantu ingakho ukuthi ke ngithe uma ubuka le show wasungibona no man kungenzeka lokho vele usuthola ukuthi iID yakho iyaphuma kodwa kuthiwa ushadile. So mina ngikhona for lokho sizozama siye kweminyangeni kahulumeni sithola ukuthi ngampela awushadanga mase siyaphinda futhi siyadlulela kumama sithola ukuthi ngampela kwenzakalani mawukuthi ngampela imoto fanele ibuye makuthi usethenge ezinye ngicabanga ukuthi wamnika imoto zahamba zi-right siyothatha lezi zi-right simshiyele nalezi bohoho lezi wawuyithengile konke into ibuyele ngakwena ngiyakuthembisa nguSkhindi esincane mina nje ngizokumela baba. Ngingabonga kakhulu Skhindi. Themba mina baba wami ngiyabonga. Mzansi namhlanje sisawubheka ke umama simthole sihlale naye futhi naye phansi siza ukuthi udaba lakhe luthini kwakwenze njani nikumama ubaba njalo nikubaba ama-envelope le envelope ebrown ibhekeni South Africa iyinkinga kakhulu sibaqhathile abantu ibhekeni le envelope ebrown iyakhokha isuke inemali ikhokha inezinto eziningi ezisuke ziphakathi ezisuke zokubulalela wena i-envelope ebrown fanele uyivule uyibukisise ukuthi imayilana nani ibrown le envelope. Thank you asabe baba. Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi untaba ikhonja bagangile into namhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi uSkhindi esincane esigqokwa yingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka bafowethu njengoba ngihamba nobaba umaphumulo ngodaba lakhe asibhalele lona sesihambile kumama saze samthola simthola khona ke la eMandeni la ezinze khona ngokuhlala mayelana nodaba kubaba sibhalele ngalo mayelana ukuthi wamqola wafika ne-envelope ebrown le esilokhu esikhale ngayo ukuthi i-envelope ebrown ayilungile ukuxolisa kakhulu baba Dlamini bathi inkomo zidleka ngoba zithi isola belusi ngiyaxolisa
kakhulu ngokuphambanisa isibongo nakunina ababukeli. Ngifuna ukuthola baba la njengoba sila uyena umama lo esize ngaye. Yebo. Uyena lona. Uma wami kunjani? Ngiyaphila ngiyaxolisa kakhulu nje siyaqhamuka impela ngiyabona ukuthi hayi akusemnandi egcekeni kuphuma wonke umuntu ngokuthi siqhamuke-ke. Mina-ke igama lami ngumthobisi ngwakaMagubane Sibongo, bangibiza ngoSikhindi Esincane. La siqhamuka from uMzansi Reality. uMzansi Reality ulungisa isizwe ngabantu abasuke benze okungalungiswa kwabanye abantu noma beqole abantu. So kukhona yini okwaziyo ngobaba ngobaba lo esinaye namhlanje sifike naye la ekhaya, kukhona omazi ngakho? Ngiyamazi. Ubani ubaba kuwewe? Kwakumyeni wami. Kwakumyeni wakho? Yebo. Akusekho ukubambisana okukhona, senahlukana? Yebo. Okay. Mawami-ke indaba ila size la kuwe ngenxa yokuthi wena wamqola ubaba. Yebo. Uyavuma ukuthi wamqola, uyavuma ukuthi khona wakwenza noma kukhona la wamropha khona? Ngoba ngifuna ukuthi mase siqala udaba ubaba uyena ozokuchaza ekuchazele yonke into. Mina ngifuna nje ukuthola wena kuqala ukuthi yonke lento ezoshiwo ubaba wena uvele usu-aware ukuthi kukhona into oyaziyo owayenza kubaba noma owabaleka nayo noma wayenza emshadweni wena ngoba usuna kwakumyeni wakho. Ukuthi angazi. Okay. Ukuthi ikuphi angizele nakhona abantu abangaka. Okay. Baba, ngicela umchazele ukuthi wenzani kuwe. Njoba nje usibizile ukuthi sizokulekelela, wakwenzani njoba zingilana mina ngizokulekelela. Ukuthi umama la wangisayinisa amaphepha wathi ngiyaqhubeka kumshado njengoba sishadile. Emva kwaloko mase kuthola ukuthi amaphepha mangifika enkantolo laphana kuthola ukuthi kuthiwa ngishadanga mina. Emva kwaloko kodwa manje kuthiwa futhi kufanele ngithathelwe zonke izinto zami. Njengoba wagcina ngabona ukuthi hayi inkantolo ukuthi ayimthatha, ngicela ukuthi ngimkhiphele ahambe ngisale nomuzi mina athathe lokho akuthatha njengoba wathatha amatekisi. Inkinga yami nje yileyo ukuthi bengifuna ukuthi amatekisi ami abuye ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba manje impilo iseyimile sengibuyele emuva la kade ngiqala. Uyezwa ngithi ma? Ngiyezwa. Okay. Ngizocela usinake-ke engikucelayo ma, ngiyabona ubaba mdala nawe futhi nawe mdala nami ngenkulu inhlonipho. Konke sekushiwo umama okushiwo ubaba uyakwazi na ukuthi wena wahamba namatekisi waphinde futhi wena wenza i-fraud yokuthi nizoshada umshado waseHome Affairs wamakhekhe wase-Shoprite. Konke lokho kwenziwa wuwe, ubaba engazi wamsayinisa amaphepha ngoba ubaba washada umshado wasesigcawini, hhayi wase-Home Affairs. Wena uthe ususegumbini lokulala wenze njani na? Wafika ne-envelope eplani wathi baba senzeni umshado wethu ube semthethweni, kanti wena kukhona okungale ozositshela khona ukuthi ubani wawuhlangene naye wase-Home Affairs ekunika la maphepha ubaba ewasayini. Udlame wena baba uDlamini, ayikho enye indlela obukade ungenza ngayo uma ungaze ufike nabantu. Usungisaba ngale ndlela ukuthi ayikho enye indlela mhlambe ebekade ungenza ngayo ukuthi sikhulume leyo nto leyo eyenzeka. Ayikho enye indlela obukade mhlambe ungenza ngayo okunokuthi mhlambe ungenza kanje ngoba njengoba ufikile nalabantu abakwazi ukuthi kusukaphi nawe. Njengoba usuzofika manje usuzofika nabo mhlambe indaba ikheka phezulu asiyazi. Ngeke simoshe isikhathi. Ukuthi mina mama ngize ngabhalela ishow nje ngoba manje ngibona ukuthi kade ngilo ngizama ngincenga ukuthi uzuyibhalela ungifonela phi? Phela mina kade ngizama angithi uyakwazi wena ekhaya la walobola khona. Mina ngisakwazi ukuthi ngiyofika lapha kini ngoba manje cha uyakwazi wena ekhaya la walobola khona wena angithi uyakwazi. Ikuphi ke la kade ucinga khona ukuthi mhlawumbe uyangicinga awungitholi mina. Uyazi la walobola khona phela wena. Ukuthi uma sashona nobaba sashona ukhona ubhuti uyakwazi wena la inkomo zakho lawazisa khona. Why manje wenze kanje? Ibizwa ngani lento yenzayo? Kunzima nami yini enzima yini kunabantwana kufanele ukuthi ngibafundise lana yonke into njengoba wena uhleli la ezami ingane zona uyicabangile ucabangele lezi ezakhe engayifica kuwena ezami ingane uyicabangile phela angazi mina ukuthi wena wahamba nengane waya kuphi nemoto nayo yonke into urongi yabona nje wena urongi uyazazi ihlobo zami sikhule nawe uyazazi
So usungaze uzongilethela abantu ababengekho from siqala indaba. Yazi yagcina yazi uzofika la. Ngicela ukungena nje kancane. Okay, ayidedele maqhubeka. Urongi kakhulu. Bengicabanga ngenza ubulungiswa ke mangenza kanje. Okuthini? Yini ozoyithola kuyafana kusufikile ke nabo yini ozoyithola? Ozoyithola yini? Ngitshela phela ukuthi yini ozoyithola mhlambe. Okay, ngingena kulona udaba ke manje sengingena mina. Ubaba ungibhalelile ngenxa ukuthi uhlukumezekile, depression ingasenhla njengoba eyichazile nawe wazi ukuthi umsebenzi wawuthola kanjani ukuthi bese emakhaya. Wangasho ngani bhuti uthambani naye nekhaya? Nize la ngihlala khona. Kuze nize la ngihlala khona mina bengasho ngathi anithathe anambise ekhaya. Angithi ke ilento esizoyilungisa ke manje ngama ukuthi kugcina kusiphoqa ukuthi siye kini kuzohamba siye kini. Kodwa njengamanje ngoba asiyile kulungisa indaba ukuthi kwakhongwa kanjani kwalotsholwa kanjani nanti indaba esoyilungisa kahle hle esize ngayo la kuwe. Ubaba uhlanganisele phambi kwakho. Ngifuna ingakho nami ngikuthandele ukuthi awuthandi ukuthi sikhe phezulu mhlambe nathi sizoqhamuka sikha phezulu kanti mhlambe icala lekubaba. Ubaba ukushadile ngashada umshado wesiZulu nginamanga. Sishada umshado wesiZulu. Yazi kuyonakele phi indaba yonakale ngalesi sikhathi usumnika amaphepha abrown wathi amaphepha. Ukwazi kanjani ukuza kunina ebengazi ukuthi sasikade sishada umshado wesiZulu ukwazi kanjani ukuza kunina? Wamsayinisa emaKamerweni and ebengasakwazi ukusondela kuwe. Ubeyazi bethambile nje bese sizosondela nani namhlanje. Kahle yazi ukuthi uma umuntu wesilisa kunezinto osuke uyi-avoid. Ubaba ngiyambona kuthanda ukukhuluma umuntu ongakwazi ukukhuluma. Ngimbuka nje mina. Even nami sengifikile naye ngikhulumile naye ngambona ukuthi lo baba uhlengezela inyimbizi ngendlela into ayizwa ngaphakathi kuye. So mina njengoba ngifikile ngicabanga ukuthi ubalekela lonke lento niyazazi nina nilwa ngokukhuluma. Amadoda enze njani ayashaya. So angisho ukuthi umuntu oshayayo but uvikela uzama ukubalekela zonke izimo ezifana njengalezo ukuthi angayisondeza eduze kwalo muntu kuze ngiyisondeze eduze kwalo muntu nangu sikhinde sincane noMzansi reality sebefikile. Namba ke sebehleli nami phansi njengoba sizoxoxa sizile ukuzola. Na indaba ke ngithi mina iyonakala lapha. Wena wasayinisa ubaba amaphepha eKamerweni abrown wathaphuma kaHomba First. Nginamanga yini? Kwenzeka lokho kodwa ke bengafanele ukuthi angafika nabanye abantu engingabazi. Unabafowabo nabo naye nomndeni wakhe nakubo nami nginabafowethu nami nomndeni wami. So ingahlangana lento hayi ukuthi ihlangane ngezinye izibongo engingazazi njengoba ezikhona lana nje. Futhi emva kwedivorce ngiqonda ukuthi mina anina nikazi nibiza imndeni. Na divorce nje kwasekuhlola. Akazi. Wayeke namhlanje mina ke sengifikile sekumele ngibize umndeni. Nibe nahlule ukuhlanganisa kuqaleni. Mina into engizelela uyena phela ayithi uyena onisanganisile. Mana into engizelela ngifuna ubulungiswa. Uyena onisanganisile waniletha la. Ufuna imoto zikababa ibuyele ngakuye. Wena wasayinisa ubaba amaphepha wathi ushadile. Ubaba mase ilahlekelwe ID esiyobheka ID yakhe akaveli ukuthi ushadile lapha. Wahlangana nommeli wathi wena wenze njani ummeli? Yayenza lonto. Nakho enkantolo yafika yamudla inkantolo ummeli wakho wathi umshado izinto ayibuyele ngakuwena. Ngeke ngiyenze kodwa leyo. Nakho izinto zabuyela ngakuwena. Wanqaba nomuzi ufuna ukudla umuzi. Wanqaba nomuzi wahamba namakhumbi. Ungafika namaphoyisa ufike nani ngeke ngiyenze leyo kodwa ufike noSikhindo sincane ufike noSikhindo sincane ke namhlanje noma ungafika noma ngafika nobani noma ngafika nobani into engitshela wona njengoba sila sizohlala kuzobe ntambama amaphepha akhona imoto zibiza ubaba uqhamuka phi yena njengoba sezofika nani nje ngimazi esikhathini esingakanani ngamgcina njengoba sezofika nani namhlanje for 10 years sengizomelwa abantu mina endlini yami imoto isaphelele nina usunezinye imoto asingene lapho kodwa siyayifuna imoto zikababa siyayidinga imoto zikababa and sizoyilanda ngoba uyasho ubaba ukuthi imoto uhlangana nazo endleleni mayiya ngala koStenga njengoba nje wadla nomzila ngaphansi kwegama lakhe wangakwazi ubaba wangakwazi ukusebenza wahlangana namadoda eserenke lapha lamudla icala ubaba into engekuyenzeke leyo yabo ngoba nje ningizumile nje kanje ayikho nami into ebengade ngicabangile ngicabanga ngoba vele nasekuqaleni kwakukho okwenza akucabanganga ukuthi uqamba amanga ukuthi ubaba kwakunesizathu awusazi sitshele phela mama ngoba mina lana funa mina ngiphumela nanku umzansi njengamanje ulindele ukuthi wena Dlamini wena ukhuluma nami hayibo mama cha ngicela ungizwe ngifuna ungilalele sisi siyahamba la sizophuma asihleli engikufuna kuwena ngifuna
ubaba imoto kuyavela ukuthi wayenesikwele isikwele sibiza yena nalenye ikhumbi le eyodwa yayisakhokha ngithi yebo yayisakhokha. Siyakubonga futhi nalokho ukuthi wayiqedelela ukuyikhokha engabweqe ngoba akuhlangani akuhlangani mama into esifunayo akuhlangani mama musu kuba isigebengu akuhlangani isikhuli lesi athi uyakwazi ukuya la ezekunini esikhuli uyena kwazile wena ngangizenzela ngendlela yami ingane zami angizozondla ngani uyavuma manje ukuthi wamsayinisa yona angivuma ayikho incwadi engamsayinisa angivumi nakho nje ubaba uyasho ukuthi wafika eKameruni wamsayinisa incwadi ewumgunyathi wathi iphuma ihamba futhi ubani onobufakazi balokho asikwazi ubani ufakazi wekhona angeke mama khona kufanele kuyazi ke manje ke yabona manje segumbini lokulala asisazi nje into eyodwa esuke yenzeka manje nimkhola kanjani pho ukuthi ngamsayinisa lo envelope sikholwa ngokuthi enkantolo ukuvelile ukuthi akashadile wena uthe ushadile. Hayi khohla shem dlamini khohla zama ngenye indlela mhlambi ayikho enye indlela emawami esizoyizama mina ngihambele imahala into esizoyenza njengamanje ubaba ngokusemthethweni sizoya enkantolo naye silungise udaba lakho ke manje ida wena uyaboshwa sikufaka enkantolo kodwa into ade singafuni ukuyenza ukuthi ungene enkantolo into ebesiyifuna njengamanje ukuthi wena uvume ukuthi wena ubuhlangene nomuntu lapha eHome Affairs waphinde wahlangana nommeli naqophelela ubaba sengize ngihambe ngiyokwenza leyo nto le emva kwesikhathi esingakanani ukuthi sengizohamba inkantolo engabe ukuba mhlambe lento lekuhlangana imndeni sakhona ukuthi sikhulumeke nalomuntu ofika naye ezofikela naye endlini yami umndeni wenu wanhlulwa kunihlanganisa mhlanga qala wenga ingane khona angithi yena wangisukela wangishela wenga ingane yena emndenini mawukuthi mayabo uyabona ukuthi phela khona into wrong eyenzakalayo manje wenga ingane lalela sisi angitheni indaba zomndeni mina ngingingena mina la ngizothatha imoto zikababa ngoba imoto zikabhuti ziphila ongakuye ngakalokho ke into esizoyenza ke zithatheke mawuyibona into esizoyenza phela solinda into esizoyenza ke mina njengamanje into engizoyenza futhi mina manje ngizotshela ubafo sibuyele emotweni sithola ama-proof amaphepha ukuthi lezi moto cha sizothola ngeke sithola ama-logbook sizothatha iphepha kunephepha lakhe elisho ukuthi imoto lezi ezithile zayibhila ongakuye. Hey bodlamini siyathuka ke manje phela mawukuthi thina sinamanga hayi angithuki but kuleka ngithuswe mina yilo awazi ukuthi ngize ngenze yonke mhlawumbe into engangiyenza kodwa okunye nokunye ngathi kodwa uyazi ukuthi kwakwenza anazi into wengihlukumeza kuyona anazi yiphi into ayihlukumeza yisho phela okay ma khuluma ukuthi ke ubaba wakwenzani ngoba ngifuna ukuthatha ngazi mina la ngizocindezela wena wakwenzani ubaba. Kuningi bhuti lo muntu lo ngangibekezele kakhulu ngangibekezele. Okay ngicela ukubuza Makathondo ngakwenzani ngempela yini engayenza kwena Awusazi manje hayi ngifuna ukuzwa ngawe phethe awusazi wena uzosho ukuthi ngakwenzani ngoba phela ukuthi mina ngakuphoxa ngani ngenzani yabo nje bhuti wami lo wesebenza njengoba besho nje ethweni ama-taxi engangazi nokuthi ngikhona mangithi abuye ngicele something kuyena angayilokhuzana angitshene ngomunye uma wengane zakhe lezi ngane asekhuluma ngazo namhlanje ukuthi wengazi yena nengane zakhe ukuthi uzodlana so akhulume ngaleyo nto leyo kube kuningi nje kwasho ukuthi ke vele nakubo abekho kumina bakuloya umuntu wakhe naye ke aze wathenga isayidi futhi kabuhlungu kuthiwa akaye kuyena ngisho sisibakhe bakubo bethi akaye kuyena loyayana ngahlala ngabekezela ngabona ukuthi ayikho lento ngabuya ngasho ekhaya ngamtshela ubhuti wami wathi ubhuti ayikho into ozoyenza mntaba mawukuthi kanjani hamba shuthi uyofuna amatoho mawukuthi akakusizi kodwa umuntu nakho unazi izinto bambiza angashayi lutho khonza abantu besifazane ekhonze nje bhuti umama nangu uyakhala la ukhala ngesenzo owasenzayo angikwazi ukugweqa lokho and futhi angizili kuzocindezela umuntu la phansi kwenu kodwa egcineni kufanele kube khona ubulungiswa kunike ngashona ilanga la usisi ubika idaba lakho uMakathondo ubeka udaba lakhe la ukuthi kwakukhona ungaphathani kahle othandweni leni wele ke uthando ke ngiyazi mina ke ngingayilungisa inkinga zothando engikushoyo nje fanele kulungise lolu daba usisi wamgxoba isenzo sakhe kuze kube kanje is because wayesehlukumezekile ehlukumezwa na umndeni wakho ehlukumezwa na nguwe ngendlela achaza ngayo naye njengoba ayisho ukuthi sasingekho emaKamerweni so nanso ke into engifuna iyenze ke njengamanje
ngifuna mina njengoba kanje sila wena wenze ngisabuyela into eyi-1 mina engizele la kukhona ubugebengu wakwenza wasayinisa ubaba amaphepha angithi angekho umshado nashada umshado wesiZulu angithi Sashada umshado wesiZulu. wasuwenze njani-ke wena-ke Ngangenzela nami impilo yey'ngane zami. wenza ubuqhophololo wamsayinisa amaphepha angekho Ngibenzanga ubuqhophololo ngoba wavuma. ukusayina Yebo. okay uyachaza Dlamini ngicela ukhulume mfowethu isizathu ukuthi usayine kwakuyini ngoba kwakwenze njani Ingoba ngangicabanga ukuthi mina into e-right lesi sayinayo ngoba phela thina angithi asifundanga. Kusho ukuthi nami ngicabanga ukuthi njengoba ngisayina lamaphepha nje izinto zonke zizohamba kahle. Kanti ekugcineni bese kuyacaca ukuthi hayi lento engangisayina into engekho. Okay. Lamaphepha lawo wamaphepha nje wakuyifotokhophele wona noma kwakukhona umuntu owuhlangene naye ngoba into yakhala ngayo kakhulu ukhala ngokuthi uthe usumfaka enkantolo icala lamchitha echithwa shothi ngingasho ukuthi kwakummeli noma imantshi kukhona wabakhokhelile noma wakwenze njani ngoba into yaphuma kwaphuma ukuthi wena uthatha umuzi ney'moto wagcina uthatha iy'moto kukhona umuntu owamkhokhelile Nganginawo umina. umkhokhelile Yebo. wawukhipha emalini enkantolo About 12. shosho 12,000 12,000. angikholwa awusakhumbuli okay ngithanda ukuthi usuyavuma nansi-ke indaba-ke manje vele kwakwenzeka into erong ukuthi ugcine usuthathe okwamandla akhe vele kwakumele esebenzele iy'ngane zenu ney'ngane zakhe ayizala kwamanye amakhosikazi iy'ntombini lezi ayizala kuzona Angithi wethuthuziswa kubo njengoba bethula nje. wenze njani Wethuthuziswa kubo babemtshela yonke into bemtshele abalaleli. Mangithi ngiyakhuluma naye angangizwa njengoba besafike nani nje bekumnandi ukukhuluma nani ngale wakhuluma waqeda seniyafika la kumina senizofika nje futhi njengoba manje namanje nje usenza same story nento oyenza before. okay Akwazi ukuthi wena ayimele into yakhe njengendoda. Esami story engifike ngaso uyas-understanda yini ngoba ukhala ngokuthi okwemali akasakubali-ke uma ukuthi wahamba nemali usekhala ngendaba yey'moto wahamba nazo because manje ngifuna ukuvala ishow la yabo because ngiyakubona ngiyithobile uyakwazi uku-understand usisi o-understandayo so iy'moto zikhona ukwazile ukuthutha ngoba enye into emshaya kakhulu usebuyele ekhumbini and okunye ushawe inkantolo ngala waphinde washaywa yibandla lo baba asebenza nabo walathatha isayidi lakho ukuthi iy'ngane izodlani iy'moto zaqhubeka zasebenza ngaphansi kwegama lakho engatholi isho isenti yena sizokwenza njani sizobona ukuthi izolungiseka kanjani so nami ngisazokhuluma nabantu abangiphethe uphethwe amanye amadoda komyimizi emarenki kuba phela uma uphethwe abantu ukhuluma noba phela irenki phela libhilonga nabantu elibaphethe futhi wena ukhuluma ngamadoda ney'ngane mina ey'safunda zizokhokha phela ilento okay iy'moto zingaki-ke phela ngoba phela wahamba na-3 zingaki iy'moto ey'khona manje kubalulekile lokho ukuthi ngakutshela okay-ke sizoyithola zizobuyela iy'moto zikabafa angazi ngisazobona isikhathi yabona isikhathi angifuni sikhulume kakhulu bayazi ababukeli bami ukuthi angikhulumi kakhulu ngifuna mina ukuthi nje ungitshela ubulungiswa manje iy'moto ubaba uzoyithola yini mhlawumbe ngamnikeze yodwa bhuti angithi ukhalela zona ukhalela yona imoto angithi ukhalela imoto sis okay ngiya-understanda le imoto yayisindala yayisindala le uyayazi-ke futhi-ke ayisayilesikwela salokhuzi sasesha salokhuzi le eyodwa vele le yayikwazi ukukhokhela le wazama ukulanda le wena wahamba waqedelela le so wena vele ngoba ungafuni ukusho ukuthi mangaka amakhumbi sho ukuthi wena usucebile nikubaba iy'moto zakhe ey'mbili siyayiyeka le chaza thina yabona angifuni ayikho enginayo kusekhona ngisabhalanse ngawo lawo awu-2 so isikwele uyasazi nawo ukuthi sawevele sishiye sasinjani simasithola ubufakazi ukuthi iy'moto seziningi sizothina khuluma phela nami wena wawusuba nje isithuli la uvele ulanda abantu ukuthi bazokhuluma nami
lana amadoda engawazi azokhuluma nami wena uyathula wena. Hayi ukuthi into engiyaziyo mina ukuthi njengoba unenkane kanje vele uhlala unenkane kanje. Mhlambe koze kusiza ukuthi usithole futhi yena lo mmeli wakho lo wesigebengu lo. Mhlambe uyena ozasisiza. Ohlake. Uzokunika nje yodwa. Le nyasibali but yayivela ingasekho shema yayibhede. Ukuthi ifoni yami WhatsApp ayifile ngabe ngiyakutshengisa ukuthi injani. Okay. Sis. Uzosinika ikhumbe kodwa usho njalo. Unekhumbe usho nje ufuna unamakhumba awu2 for 10 years. Akubalekile phela ukuthi uneyimoto sis. Uneyimoto sis. Eyodwa nje right enye isalele izingane ayisaleli mina isalele izingane. Sancane. Onihlukanisa lezi umsebenzi uyazi ukuthi njengoba sekukhona mina manje umsebenzi vele wawudla umsebenzi kababa. Sekumele ngiyilapha einsizweni futhi ngiyokhuluma nazo ukuthi zibuyisele ubafa imoto noma izoya lapho ngizogcina usazoba nzima ngoba wena wamvala lapha ukuthi ezolanda imoto zakhe. Kusho ukuthi usazogcina lapho ke bhuda ayina. Le moto uzoyithatha futhi uyohlala egcekeni. Ayihlupha ikhathaza usazoya lapho. Ngibuza ukuthi uzothatha le moto kufanele silungise phela. Mayithatha le moto uthi wena uyamnika ke le yodwa uzoyithatha le moto eyodwa uyohlala egcekeni. For umzila. For umzila. Khona fanele kusebenze wakho umzila. Singampela masikhuluma iqiniso dadewethu masikhuluma iqiniso amandla akhe lawo. Ngiyakubona ingxabaneni ukuthi yabakuphi nakuphi nawe wazama ukumzisa ubuhlungu. Kodwa ngizomkhulumela la. Hayi lutho ngeke. Iyodwa nje i-right. Uzosebenza kanjani emzilweni? Shothi phela sohlangana phela. Kanjani njengoba shothi phela enze sivele sesizohlangana. Akusizile nje nafika naye shothi ngize ngimbone ukuthi amanga ngimgcine nini bakithi. Shothi ke nizolekho shothi ke sizosebenzisana naye for umsebenzi. Mathanana vele ingasekho. Yayivele ingaphasile. So sizosebenzisana for umsebenzi ukuthi ke abe right naye ngoba ukhalela lezi imoto phela ke lezi zu2. Uzothola ezo2 noma uzomnika? Mnika yodwa. Angazi team. My team, what you're saying there behind the scene. Imoto uthi usizuthu uzosala na 1 le isikwela kasasibali. My team, what you're saying there? Okay. Kodwa lolu daba ngeke angilizwa kahle. I feel like ubaba urobhekile and ngiyayibona insizwe engakuthanda ukukhuluma. Okay, let's take it from la ukuthi umzila ubelonga ngakubaba vele. So njengoba ubaba ubelonga ngakubaba simkhiphe eTexini vele manje ukuthi engabusakushayela itekisi ebuyele emsebenzini wakhe. Usisi akafuni ukuphumela obala nathi asikwazi ukumgumba. Kodwa nginesho ukuthi kukhona okunye ngale uyidlile ithukukane zikabafo. Usethi ke manje uzomnika ikhumbi eyodwa eqhubeke futhi esebenze kulomzila wabo bobabili beqhubeke. Kodwa umzila ngicabanga ukuthi ngokwe database yalapha emakhumbini umzilo kababa umama ukuthi yena ebewumele ngoba nakhona kukhona amadede ebemsekela ukuthi hayi mchithe uDlamini uqhubeke kube kanje. So okuyinto enzima ke nathi ukuthi sifinyelele emarenki sisingene emarenki sikhulume yonke lento esikhulumayo. Kodwa uye usisi ukuthi uzokhuluma nobaba abanye ukuthi cha nangu umnyeni wakho lo usebuyile. Nansi itex azoyisebenzisa egamentoni yakhe vele. Yeah. Ngingasho ukuthi ubuyile kodwa hayi ukuthi ubuyele kimi cha. Ngingasho nje nakhona futhi phela mhlawumbe azovela vele mina igama lami online. Nali igama eli-on. Yelakhe igama eli-on. Okay, ngiyayivala manje show. Alright. Sizolinda ubaba la imoto zibuya ngesikhathini lelala ekhaya noma ilala endle emagaraji emgaqweni lala egarage. So ngoba ngifuna siyibone nale moto le ozoyinika ubaba. Mhlawumbe ngiyabuya late. Sibuye late. Sizolinda ngoba phela kude la ngeke siloke sehla seThekwini ubaba ethole imoto yakhe simbone iphuma nayo ihamba. Ngizolahla ngithi. Alright. Sizwena ngithi. Yeah. Ngiyacela sesingasiniki imoto le azoyithola iqedile ukukhokha kuba ngifuna umfake isitoko statement. Iqedile ayinankinga. Oh iqedile ku statement. Asifuni imoto endala evuza amafutha itheni. Ngiyacela ke sisi. Mzansi sisi uyavuma ukunika ubaba imoto eyodwa. Le eyodwa baba yayisesimene esinjani? Mhlambe nami sengithule kanti kwakuyimoto eyise right. Yayisesimene esinjani le moto le kwavuka ngayo ukuqala leza lezi zombili. Hayi yona isahamba nje yayi right. Yayi right. Yeah ingakho yakwazi ukukhanda le moto ezimbili zinye. Okay. Isicelo isifiso sikasisi ngicabanga ukuthi umzwile uthi uzokunika imoto eyodwa. Akafuni ukusho ukuthi imoto isineyimoto ezingaka emva ka 10 years. Uthi useneyimoto ezingaka akafuni ukusitshela.
usitshela ukuthi uzothola le oyitholayo eyodwa ayikhokhi. Uzokubuyisela ey'nsizweni lapha kobaba ubuyele emsebenzini usebenze ngemoto yakho. Imoto izotholakala ntambama. Ngicabanga ukuthi konke lokho excuse uyakuzwa. Ngifuna ukuthola ukuthi uhappy ngalokho kuzokwenzeka njengamanje. Angikho happy ngoba angazi mhlawumbe ukuthi ifika leso sikhathi kuzokwenzeka yini. No, ngikhona phela mina. Hayi ukuthi uzosala wedwa. Mina ngikhona for lokho ukuthi wena uzothatha imoto yakho. Okay. Hayi kulungile ngizoba nalo ithemba ukuthi uhappy ngalokho ukuthi uzokunika imoto eyodwa. Angikho happy. Awukho happy. Hayi angikho happy. Sesesikhulu isikhathi. Sesesikhulu kakhulu isikhathi. For sure lezi imoto lezi ezu3 sezaza lezi. Sezaza lezinye kuyacaca vele. Sis, ubaba uthi happy, akekho happy ngemoto eyodwa. Ngiyagula phela manje njalo. Angade ngithathe ngahlangana nokuthi ngisuke kuye kwenzakalani kwaba khona imoto engake sengizenzile kuhlangana blokho. Ngathi wena ubuzokhalela elakhe igazi unxima amandla akho. Ubuzokhalela amandla akho wena iwo la uzowathola. Nokunye nami ngoba nawe ufika nje manje angikwazi ukuvathazela nje angikwazi ukuthi usuwenzeni. Uvathazela nje beneyimoto zakhe, wena wayithatha. Okay, Mzansi, I'm closing the show now. Usisi uyavuma ukuthi uzonika ubaba imoto kodwa nami angikho happy, ngifuna uqamba amanga, angikho happy ukuthi imoto zingaki kodwa let's hope ukuthi usisi usazocabanga mhlambe emnike 2 at least indoda ivuke emandleni. Indoda iwile ingakho ngithe indoda ingakwanamhlanje kusasephinde ivuke. Baba ngizamile okwanamhlanje okunye nokunye ngizokubona ukuthi sikulandeleleka kanjani. Namhlanje uzophuma usiphume nekhumbi elilodwa sikuconfirm futhi lokho sohamba naye siyoshintsha izinto njoba naye enza ubuqola imoto seyithelela yena ngale ngendlela ade seyithelela ngayo ungasakwazi nawe sekushosha ukuthi uthelela imoto. Naye ke sizofuna ukuthi ngalokho nilandelana ucela ukuthelela imoto yonke into ayibuyele ngakuwena ngamaphepha ebuyele ngakuwe. Uyangizwa sisi amaphepha emoto uma uthi useqedile ukukhokha cela wonke into ibuyele ngakuwe kuze ngalokho nilandelana ngoba nawe uthi awusamfuni. Alright. Siyezwana? Okay. So uzokucela nje usuku ukuhanjwe ey'nsizweni kobaba lapha erenki sifike sikhuleke sibuyisele ubaba emsebenzini. Okay. La amadoda ubusuhlangane nawo khona lapha erenki uwatshela nje ukuthi akame kancane nje ubaba wekhaya usefikile. Uyibaba wekhaya umnomzane lo. Nje ile ndoda ekwenza ukuthi ube la ukhona. Okay. Ngiyabonga. Mzansi wami, Mzansi. Usikhinde esincane lona esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala kasigqoka sizomxeka. Namhlanje ubaba uDlamini nangila eduze kwami insizwa ke engathanda ukukhuluma kakhulu inomoya ophansi shem. Ngiyabona ukuthi lo nkosikazi wayegibela ekhanda. So into sesiyenzile isivumelano sethu ubaba uDlamini uhamba nemoto yakhe namhlanje ntambama sizolinda kuze ibuye imoto ngoba zibuya ntambama kukheshwaphe kuqedwe ubaba uDlamini ihambe nemoto yakhe. Ngiyangithola Mzansi. Hey madoda, hey akulula ucabange ngisayinsizweni erenki. Ngiyokhuluma nensizwe erenkini ukuthi cha sekumele umsebenzi ubuyele ngakubaba uDlamini ngoba banezingane eqhubeke naye esebenze ngeimoto zakhe. Sihlukanisa ifa lezithandana wakalezo. Thank you. Ngiyabonga kakhulu Mzansi wami. Ngiyanithanda niyezwa ngithi nje.